Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Usexoshiwe esikhundleni sakhe undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi lokhu kumenyezelwe ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini esitatimendeni namhlanje yize izizathu zalesi sinqumo zingadalulwanga. We served the infringement notice, I think, on the 23rd, if I'm not mistaken, or on the 20th, in which we fined them 5 million rands for non-compliance with our enforcement notice. Isikhungo esilawula ukushicilelwa kwemininingwane sesifake isicelo esiphuthumayo enkantolo sokumisa ukushicilelwa kwemiphumela kamatikuletsheni emaphephandabeni njengoba sithi lokhu kuzonyathela amalungelo abo labafundi. We don't want food. We are not hungry. We just want material so that we can build something. You understand? Izakhamuzi sezindawo ezikhahlanyezwe ukuqubuka komlilo ezindaweni eziyimjondolo ezehlukene Western Cape seyinxusa uhulumeni ukuba azihlinzeke ngeinsiza zokwakha kabusha. Ukuthola kube kuwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa igama lami nginguDaud Phungula. Usexoshiwe esikhundleni sakhe undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi lokhu kumenyezelwe ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini esitatimendeni namhlanje yize izizathu zalesi sinqumo zingadalulwanga. uButhelezi wangena kulesi sikhundla ngasekuqaleni kwalonyaka ethatha izintambo ngemva kokudlula emhlabeni kwenkosi uMangosuthu Buthelezi nowayesehlale kulesi sikhundla iminyaka eyevile kwengama-60. Umfundisi uButhelezi wayimeya yomasipala wesifunda iZululand kanti njengamanje uyena wengamele umnyango wezokubusa ngokubambisana lezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal ngaphansi kohulumeni wobumbano ohola kulesi sifundazwe. Esitatimendeni sakhe ingonyama uMisuzulu kaZwelithini unxusa ukuthi kube nobumbano. Isikhungo esilawula ukushicilelwa kwemininingwane sesifake isicelo esiphuthumayo enkantolo sokumisa ukushicilelwa kwemiphumela kamatikuletsheni emaphephandabeni. Lolu daba kulindele ukuthi lilalelwe mhla ziyisi-7 kuMasingana ngonyaka ozayo sekusele izinsukwana nje ukuthi kukhishwe imiphumela yalonyaka. Ngenyanga edlule lesikhungo sakhipha umyalelo oyisixwayiso obhekiswe emnyangweni wezemfundo sithi ukushicilelwa kwemiphumela emaphephandabeni kunyathela ilungelo lokuvikelwa kwemininingwane ebucayi. Nokho-ke umnyango wezemfundo usiphonsela inselelo lesaziso ngokuthi indlela okushicilelwa ngayo imiphumela emaphephandabeni manje ayiwanyatheli amalungelo njengoba ingadalulwa imininingwane yabafundi ebucayi. When AfriForum took the department to court, those matters were raised. At the end of the day, a judge from the Pretoria High Court made a ruling that the department must release the results in the current form, which means using exam numbers. Let me maybe go back. In 2014, the department took a decision on its own to stop using the names of matriculants in the newspapers when releasing results. A decision was taken to use only exam numbers. And we have stuck with that arrangement since then up until today, and there were no issues regarding that. Njalo usihlalo walesikhungo uthi umnyango uhlulekile ukubaphendula ngesikhathi ngalesixwayiso. Ekhuluma nabezindaba ze-SABC uveze ukuthi bayelele umnyango wezemfundo eyisisekelo ukuthi uhlawule imali eyizigidi ezinhlanu zamarandi ngokwehluleka ukuvikela imininingwane ebucayi yabafundi. Notice, I think, on the 23rd, if I'm not mistaken, or on the 20th, in which we fined them 5 million rands for non-compliance with our enforcement notice. Lolu daba kulindeleke ukuthi lube sezithebeni zenkantolo mhla ziyisi-7 kwezokwethwasa nokuyisikhathi esingangesonto elilodwa ngaphambi kokushicilelwa kwemiphumela kamatikuletsheni.
Izakhamuzi zezindawo ezikhahlanyezwe ukuquba komlilo ezindaweni eziyimjondolo ezehlukene Western Cape seyinxusa uhulumeni ukuba azihlinzeke ngeinsiza zokwakha kabusha. Umlilo oqubuke eKapa wenza umonakalo omkhulu kuleli viki kwathi izakhamuzi ezibalelwe enkulungwaneni zaphazamiseka. Zona lezakhamuzi zithi ilwe kanzima njengoba bezama ukuqinisekisa ukuthi azishi impahla zazo. Sibalela kwengamashumi cishamlilo kanye neyinsiza kusebenza ejutshwe ngenhloso ukuba zibhule lomlilo oqubuke izolo kusihlwa. I wanted to say to the government, like, we don't want food. We are not hungry. We just want material so that we can build something. You understand? Iphathimandla zinxusa abaphazamisekile ukuba bengathi mase bakha kabusha besebenzisa ezinye izinto ezishile. Ziqinisekise nokuthi laba bantu bazolekelelwa. We now are going to move around and encourage our people not to rebuild using the old bent material because it's a health hazard, and we will be as the national distributing new material to allow them to be able to build. Ushayelwe ihlombi cishamlilo ababhekele ezenhlekelele kanye nenhlangano ehlinzeke ngosizo. People want closure, and as the gentleman said before him, they wouldn't mind moving immediately because it's not nice year after year trying to rebuild your home, and for the trauma the kids are going through at the moment. Umkhandlu dolobha iKapa uthi sekuyisikhathi sokuthi kube khona imali yesibonelelo kwabanezindle eziphazanyiswe inhlekelele ukuze kusheshe uhlelo lokusiza ekwakheleni kabusha bona abaphazamisekile. Njengoba kugcwele imjondolo eKapa baningi abafuna izindlu kanti lokho kungaphezulu kwamandla kahulumeni. Umkhandlu dolobha uthi uyisebenzisa yonke imali ukuzama ukuqinisekisa ukuthi wakha amathuba kwezokuhlaliswa kwabantu. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezomdabu uVelenkosini Hlabisa uthi kuzobhungwa ngesiphakamiso esithi kufanele kuhoxiswe usiko lokusoka ezindaweni lapho kunesibalo esiphezulu sokuphangalala kwabasokwa. Lolwaluko lixabiseke kakhulu kwaXhosa, kodwa kutshanje elisiko linyeliswa kukubhubha kwabakhwetha. Ukusukela ngo-2019 bangaphezulu kwe-250 abantwana babhubhele esuthwini. Kungoku nje kuzanywa isisombululo kule ngxaki. Uma kunabantu ababudedengu, indawo ezibudedengu, kungani lezo ndawo simise ukwenziwa kwaleli siko ukuze siqiniseke ukuthi intsha yakithi iphephile. Siyakholwa ukuthi uma sonke sobambisana sizokwazi ukuba nesixazululo uma sekufika uJune iwinter season. Sithola ukuthi siyaphuma nokuthi zonke ikole izobe zi-operator, akho ngisho noyedwa ozodlula emhlabeni esiyokushayela ihlombe kakhulu nesifuna ukukhuthaza ukuyisa leli siko lethu phambili. Abantwana abaninzi abaswelekileyo boluke ngokungekho mthethweni. Isibini sabakhwetha sizibulele logama omnye edutyulwe etavern. Inkosi zithi makubekho insebenziswano. Ndingathi kuleyo indawo enqunyanyiswa kuyafuneka bana inkosi zidibane ziwuthethe lo mcimbi, ngoba kwindawo apho ibukulwaluko luhamba kakuhle uzawuthi kubo mbanqumamisa ngoba kuthini. So iyafuna bana kuthethwane sivane ngendlela esawungena ngalo kwelo zibuko. Enye yezinto ezingunoxhaka apha ukungabikho kwezixhobo zokusebenza ekumele uba zisuka kurhulumente. Now uba ke kufikelelwa kwesi sigqibo okanye kulombono athi makunqunyanyiswe, andazi andifuni kuvuma into endingayazi ibiza kwenzeka njani. Isebe elijongene nemicimbi yemveli lithi liza kubamba enye inhlangano nengosi phambi kokuba kuphele uJanuwari, nalapho kuza kushukuxwa khona imiba edibene nolwaluko kuphinde kulungiselelwe nexesha lolwaluko lwasebusika. Ndingulubabalo Dada kwindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Sekube kwagunyazwa ukuhamba kwamaloli athutha imithwalo emngceleni libombo phakathi kweMozambique neNingizimu Afrika. Ukuhamba kwamaloli kuphazamisekile kuleli sonto ngenxa yezibhelu ebeziqubuke eMozambique. Ngemuva kwezinsuku abashayeli bamaloli beqhinqa emngceleni libombo, egcineni sebevunyelwe ukungena kwelaseMozambique bephelezelwa izikhulu zakuleli yazwe njengoba isimo singekadambi. Partially, they've opened for the cargo to move. We are processing them, I think, in the batch of 15. We take it 15 to kilometer 4. After kilometer 4,
they have escorted them to the port or on that side of Mozambique. Started in the morning. Kusenjalo kuphinde kwatholwa isitumbu somuntu emzileni wesitimela eduze komncele. We suspect that he's from Mozambique. He was killed and been thrown to a no man's land, where we found the dead bodies, no man's land. So, but our detectives are currently taking care of the situation. Izimoto ezincane ziyaqhubeka nokungena kulelizwe elingomakhelwane, kanti umbutho wezokuvikela kuleli kanye namaphoyisa basiqaphe ngesolokhozi isimo emnceleni iLibombo. Sisathi qhu ezitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Kusukela nje ngomhla ka-16 December la rooftop nje si-on, abantu bayafika ngobuningi babo bezojabula baphuze badle. Abanikazi bezindawo zobumnandi emalokishini akheli itheku bathi amabhizinisi abo asiyadlondlobala futhi njengoba izinkulungwane zezivakashi zitheleke kuleli yadolobha ngalamaholide asehlobo. Sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi usexoshiwe esikhundleni sakhe undunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThulasizwe Buthelezi lokumenyezelwe ingonyama yesizwe samaZulu uMisuzulu kaZwelithini esitatimendeni namhlanje yize izizathu zalesinqumo zingadalulwanga. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi zindaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC indaba izindaba na kanjani uzosithola. Eminye yemndeni eshonelwe izingane zayo ngenxa yokuguliswa okudliwayo okukholakala ukuthi zasisuke zekuthenge eziphaza ithi namanje kuselikhuni ukwamukela isimo. Lemndeni bengokuqala ichitha isikhathi sikaKhisimusi ngaphandle kwezingane zayo. Usiyabonga Mnisi ngomunye wezingane ezedlule emhlabeni kulandela ukuguliswa amasnack ayiwathenge esiphaza sendawo. Ubaba wakhe namanje uthi kuselikhuni ukwamukela ukuthi indodana yakhe ayisekho. Asikhuphi at all. Yabona. Akukho engathi like singathi sikhopha ngakho ngoba obviously every day samkhumbula umntwana, every day as kwazi ukuthi sibelieve ukuthi lento enzakele umntwana uhambile kanjalo. And then yeah, we're not coping at all. Enaledi nakhona umndeni wakwaMsimango uthi selokhu kwashona indodana yawo uNjabulo wayeneminyaka eyisithupha yobudala. Isimo siselikhuni ngendlela exakile kulezi inyanga ezimbili eziphelile. Some days uyamisa kakhulu, some days uzama kuba pretend ukuthi uya okay, but unfortunately ayikho into elungayo. Abazali bezingane ezingasekho babona sengathi abukho obulungiswa sobenziwe ngokwedlula emhlabeni kwezingane zabo. I-government yethu has failed us kabuhlungu considering ukuthi mabashona sicele ijustice instead bona ayikho into ebayenzile. Every day mangizolala mele ngiphuza amaphilisi. Anginayo injabulo at all. Mastendi la ngihlala khona uzowangibuza ukuthi ngiright ngoba ngihlala ngilele the whole day. Abomndeni wakwaMnisi nakwaMsimango banethemba lokuthi ngokuhamba kwesikhathi bazokuthola ukwamukela isimo. Bafisele nabanye abazali abasesimweni esifana nabo ukuthi bakwazi ukubhekana naso ukuze badlule kuso. Amaphoyisa aseLimpopo aphenya ngecala lokudlwengula lapho ukukhuleliswe khona intombazane eneminyaka eyi-13 ubudala okusolwa ukuthi ikhuleliswe owesilisa oneminyaka engama-28 ubudala. Amaphoyisa aphenya ngecala lokudlwengula ingane engaphansi kweminyaka kulandela ukubeletha ingane kwentombazane eneminyaka eyi-13 ubudala esifundazweni iLimpopo ngoKhisimusi. Kubikwa ukuthi umlisa oneminyaka engama-28 ubudala usekhalelwe ngamasongo kaSigonyela ngaleli cala. When we interviewed this girl, he indicated to us that the person who impregnated is working somewhere in one a local restaurant within Pulukwane, and that's when our FCS went there and impounded this man. Amaphoyisa aphinde ahloma unina wengane ngemibuzo athola ukuthi befihlele umndeni wakhe ukuthi uzithwele. To the victim was not aware of the pregnancy.
according to the interview, she only became aware 3 weeks ago. waseLimpopo uDokotela Phophi Ramathuba ukushayele ihlombe ukuboshwa kwalomlisa wanxusa ukuthi iqhutshekwe nophenyo ukuze kutholwe nabanye abanindeka ekukholeliseni amantombazane asemancane. If you remember last year, one said at that time I was still in health to say until such time we get one of these older men who prey on our children getting arrested and successfully being convicted, we are not going to win on this matter. Izakhamizi zaseKhuma eduze naseStilfontein esifundazweni Northwest zisanethemba lokuthi lizoqala maduze uhlelo likahulumeni lokuhlenga laba basemathunjini omhlaba babalelwe emakhulwini abamba imayini ngokungemthetho okusolwa ukuthi basengaphansi kwemayini eStilfontein. Ngokuyinikela baseMatasa nohlelo lokusiza abamba ngokungemthetho abangaphansi komhlaba, lolu hlelo luqale ngenyanga edlule. Njengamanje uhulumeni uhlela ukuletha umshini ozolekelela ekutakuleni bona laba bamba emayini ngokungemthetho. Omela umphakathi uthi bayayemukela imizamenzo ohulumeni. Just trust and hope that they will fast track it, because every day that passes a person dies underground. So we are very happy to see this progress from the government that said we will bring the crane. Uphinde waqinisekisa ukuthi banolwazi ngencwadi sabalale enkundleni zokuxhumana ebalula ukuthi kunabantu abadla abanye abantu manje emathunjini omhlaba. AbakwaZidlodlo zange bavume futhi abayiphikisanga yona leyo ncwadi sabalale enkundleni zokuxhumana emayelana nokuthi kunabantu abadla abanye abantu ngaphansi komhlaba. Police are aware of the allegations of cannibalism at the Stilfontein mine. This came after a letter was sent up by these illegal miners indicating that they are hungry and they need more food. This allegation cannot be confirmed or denied at this stage. Abasebenza ngokuyinikela bazoqhubeka kusasa nohlelo labo lokuzama ukulekelela. Umthetho wezemfundo iBhela usushicelelwe ngokugcwele ngokuthi uqalise ngokusetshenziswa ezikoleni. iBhela yacikicwa yabasemthethweni umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ngomandulo nokho ukusebenza kwayo kwamiswa izinyanga ezintathu ukuze kuvunyelwane ngezichibiyelo ezithile zamaphuzu aqukethwe kulomthetho. Lo mthetho wezikole iBhela ngokunye kwezinselele igqamile ngaphakathi kuhulumeni weGNU ikakhulukazi phakathi kweANC kanye neDA ngenxa ukuthi kunokungavumelani ngeminye yembandela equkethwe kulomthetho okuyisigatshana esiphathelene nokwamukelwa kwabafundi ezikoleni kanye nesigaba esiphathelene nokusetshenziswa kwezilwimi kwezinye zezikole. To delay the implementation for clauses 4 and 5 of the bill by a period of 3 months. The rest of the act is implemented immediately. For 3 months, I allow 4 and 5 to have those engagements. This will give the parties time to deliberate on these issues and make proposals on how the different views may be accommodated. Undunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi owayethamele ukushicilelwa kwalomthetho eindlini zombuso ngomandulo akakaze abe nongabaza ngokuthi iBhela izophasiswa kuhulumeni. The bill is signed, and for that I want to thank our president for demonstrating a level of braveness that even in this last minute when he's pushed, he signed the bill, which is what we are asking for. Emva komzukuzuku umengameli Ramaphosa ugunyaze ngokugcwele umthetho iBhela ngesonto ledlule wabe seyalela ungqongqoshe wemfundo ezisekelo uSiviwe Gwagube ojutshwe iDA eParliament ngokuthi alandelele lonke uhlelo lokusebenza kwalomthetho. I have instructed the Department of Basic Education and the Director General to continue with pace the process of developing draft regulations, norms and standards and policy that will inform the implementation of this act. I want these to be published for public comment within the next 6 months. Abanikazi bezindawo zobumnandi emalokishini akheli itheko bathi amabhizinisi abo asiyadlondlobala ngezikhathi zamaholide ngenxa ukuthi izivakashi sesinentshisekelo ngempilo yasemalokishini. Izindawo zokulala eThekwini cishe zisondele ku-80% ukugcwala kulesikhathi samaholide kaKhisimusi. Umasipala weTheku uthi ukholwa ukuthi isilinganiso kade besibekile senzuzo ezokwenziwa kulamaholide sebeseqile njengoba izinkulungwane zabantu zivakashele izindawo ezahlukene zeTheku.
Iziphathimandla zesifundazwe ziqhakambisa ezokuvakasha emalokishini nasezindaweni zasemakhaya. Osomabhizinisi bezindawo zobumnandi bathi amabhizinisi enza kahle kusukela kuqala amaholide kaKhisimusi. Ibhizi nje mama bi serious kakhulu kusukela nje ngomhla ka-16 December la e-rooftop nje si-on abantu bayafika ngobuningi babo bezojabula baphuze badle nje ngokukhulu ukukhululeka. So sicela nje ukubonga nje senze show ukuthi yonke into isa right. Lezi zivakashi zithi ziyakuthokozela ukuba seThekwini. But yes, ngamkhize kumnandi kupholile kushaya umoya, so happy festive, drink responsibly, don't drink and indawo engijwayele ukuyivakashela bangithanda nje ukuthi ngizoyi just let my head down ngichile have a couple of drinks nanokuthi ke sideke nenyama kodwa namhlanje ngilana bengizowasha imoto ngase ngathi nje awuthi ngithi sishelele ngoba lesi kwi festive ngihlisa ilanga nje nephuze ezimbalwa ezibandayo. Zithi isifundazwe sibuyelwa ukuthenjwa kwabatshali zemali kanjalo nakwezomnotho. Ngingononhlakanipho Magwaza izindabeni ze-SABC eThekwini. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho bese kuphathele zona kusasa bakhono zakwethu ngolwimi lwesiXhosa usale kahle.